Iso. Hello maskandi. Kodwa sengathi ngaba ukugcina. Okulandela lokhu izizalo emshadweni. Thina amaZulu sikholelwa ukuthi umfana uma esekhulile aganwe azala abantwana emshadweni. La yakhona lapha nje. Khona lapha nje tabeni ezulu. Ngithethe ngubona iphephela ukhuluma uphethe imic lapha. Uthi le ntombazana umuntu angayena okaEP1. Udawu kuyabonakala lokhu kuyathanda ukukhuluma ngobheke nje. Indlela esikhuluma ngayo nomama ulele phansi akasakhulumi akasenawo umdlandla okukhuluma kakhulu. Ngiphatheka kabuhlungu mangibona umama elele phansi kanjena engakhulumi engakhona ngisho ukuhleka yabona. Engakusho nje ukuthi ukuhlunga engibuzwile ngokudlula kamama wami emhlabeni angifise ngathi kungehlela nomunye umuntu kodwa futhi ngeke ngibuze ukuthi kunjani kuba kuhlungu kumuntu obile nethuba lokuphila nomzali wakhe emhlabeni kodwa kangamenzela lutho mina kuhlungu mina nje umama menzele konke ukufisa senhliziyo oyizifisa zenhliziyo yakhe. Bakhona bafowethu abakhulele ezintandane bengemazi ubaba bengamazi umama futhi ngiyaqonda ukuthi kubuhlungu kangakanani ukusebenza uthola ukuthi abazali bakho bakushiya usancela ubisi sebomvana wakhula ngamashansi wazaba umdala waba indoda noma waba intombi kodwa abazali bakho ungabazi ngiyakwazi ukuthi kukhula ubuhlungu omnjalo kodwa lobu buhlungu mina engibuzwile angikufisele omunye umuntu. Ngoba ngisho ngithi benza ebifeni nami laphela ibhokisi saphela isidumbu sikamama yabona saphela ngesizwe saphela konke athona sengiyibona ngathi manje ngizoshintsha lapha ngikhona ngoba laphana uyahamba ingqondo kule nto kulesikhathi njengalesi yakho kodwa yahamba kahle ingqondo yami yahamba ukuthi ngibone ngitho nginabantu abangisapothayo. Lapha ngiyazi mina nginemoto namhlanje nginomuzi namhlanje nginebusi sengithole kumashana ngiyithola ngimsupport laba bantu manje mase ngibona bona kodwa ngijabule njengengane encane. Ngabona ithawuni elimhlophe ngibhamuze enkundleni lithi ngivele ngizomnamandla ebhubesi Kwela lapho nithi jovicho ngapha mantombazana. It's nice to be here.
manje akekho umuntu ongeke ongathi mayivuke ekhaleni ebona abafowabo abanjalo angabi senjabulweni ngakho ngathi let's to be here ngoba kwasekumnandi ukuba lapha kumina kade kwakade kubuhlungu ningababoni kodwa kubuhlungu hayi usuku olulodwa kwaba buhlungu ngisesegoli ngithola umbiko ukuthi umama akasekho emhlabeni kwaba buhlungu ngidrive ngisuke egoli ngayeka ukudrive ngadrivela yabona omunye uzobuza ukuthi usho kanjani ukuthi umnandi kuba lapha ngoba thina siyakhala lapha ekhaya ke thina siyakholwa sikhonza uJesu Kristu sisindisiwe egameni lenkosi uJesu Kristu asikhali lawo ba supporters enginawo ama supporters ami ngempela nganganithengela iuniform ngiye nganifonela ngathi namatekisi nginihlelele wona wozana emdlesheni nganginifonele mhlazana ngibuya phesheya eNgilandi ukuthi nigcwale lapha eworkshop ivale imigwaqo sekufika laba bantu bekhombisa ukuthi sikhona mfowethu siyakuthanda begqoke impahla ezibomvu nombala emhlophe namathawula amhlophe abangisapothayo umama ke uhambe naye embedeni wakhe ka 25,000 lapha ya ephumule nje ilalela akazadlikise walala nje ubuthongo wasehamba ngoba uzeli insizwa nani nizinsizwa nani nizintombi omama benabahamba isimene sifana naleso siyabonga kakhulu uzothi omunye akathi phela sibonga khona ukufa hayi washo umkhulu wakho hayi umkhulu wami yabo ukuthi mama ngene emhlabathini ngibona kufika umzuzu ukuthi saphuna inhlabathi siphose inhlabathi emhlabathini angaze ngiphose mina inhlabathi Hello Mascot. Hello Mascot. Ngiduduzile ukufika kwabalandeli bami laphana angifuni uqamamanga waphinde wangiduduza futhi ukufika nezinsizwa ke o-drivers eziningi osomuka o-Khosi Media nezinsizwa ngosomabhizinisi ezinye ezingikhonzileyo kuzoba ubaba uMzomthuni ehamba nomakoti bakhe baningi nje abafikayo nabanye abangafikanga nobhuti uJumbo abangama-artist futhi uMfowethu uJumbo ngiyakhumbula ngoba nami kwakumnyama amehlo ngingikwazi baqeda bonke abafowethu kodwa nje ngicela ukubonga kakhulu kuwona wonke umuntu okwazi ukuba nami lesa simo ngoba bengelula neze umuntu ophile nomzali wakhe wayise umzali wakhe yadlula emhlabeni usebenza mhlawumbe uneyimoto usebenza kahle okwakahle uswenka uphila kahle bese ukuthi umzali wakho kodwa uyahamba emhlabeni awumenzelanga ngale ndlela mina engimenzele ngayo wami umzali ngangena manje mfanzo
nazi impahla ukuthi ngibone ukuthi mama ngingena emhlabathini ngibona kufika umzuzu ukuthi saphuna inhlabathi siphose inhlabathi emhlabathini angaze ngiphose mina inhlabathi ngabuka nje ngadela ngenhliziyo ngathi vele hayi kwenzekile yabo Mano, uyifaka la Q-Tex endabeni naxa. Q-Tex. I-Q-Tex. Ukuthi ekuthiwe invisible Q-Tex. Bona bethu uphike. Ukhina ngazo bakhina ngofaka Q-Tex. Manicure. Ayasiba. Nawe bese zakhe cha no macingwane. Chazani ukuthi manicure. Chaza ngenokuthi nathi sikhule nje emakhaya macingwane. Asibaba. Cha, bese cha akani bese sala. Chazani ukuthi Acelwane. Asichaze phela. Ngiyangena lo. Uthi buka amanqindi ukuna bathi athi Ngikubonga kakhulu wona wonke umuntu okwazi ukuba nami lesa simo ngoba bengelula neze. Kodwa ukufika kwabantu abanjalo kungenze ukuthi ngabona ngisesemhlabeni impilo isaqhubeka. Njengoba namhlanje futhi impilo iqhubeka. Ngisele futhi ukuthi nami abakwenze kumina nami ngiyakwenza kubona ngelinye ilanga. Ngisho ngimdala baba kodwa bazi ukulele ngomashali namhlanje silathi ngenxa yakho ufana nomashali basimazi uduma manje njengoba umuntu esethula ngawe ngomashali eduma eduniswa wena uphinde futhi noma sezofishwa uphinde futhi ngoba yithe ngoba kanje sichama kodwa kulile mali windoda nami sike ngoba ngashela mama engahambela mama ngahambela baba kodwa sekuyisigaba nje nampela sekuyalunga impela nami phela khona umntana leli nami phela yasondela i-achievement yoyimela phela iqini kodwa into ebalulekile yiyo leyo ukuthi mfowethu umzali uphila wenze konke yabona lento eyenzayo umthandeni ngiyazi akho umsebenzi esibiza lawo la uthi uyamkhuphula umashando menza umkhuphulile wazenzela isipheko amenza konke iphila mntaka mame qale nomhlaba ngoba sinkosi la size ngenhloso zokududuza cabanga ukuthi ayikho i-age right ukubhekana nesimo obhekene naso ayikho ukuthi manje usuke at the right age ukuthi lento mayifeyisa sekuthi abafowethu laba bawaconverteka bebe low infrastructure naleyo ngalazi lenza lekama sibongeke kakhulu-ke nabafowethu ukuvela kwabo ukuvela lokubafowethu bokuvela ngokweqiniso mhlawumbe abanye bebanamabhuthunzi benamuhla adinela amabhuthunzi iyona-ke indlela yokubona hhayi ukuthi iphilelana kangakanani umuntu kodwa ukubona ukuthi umuntu uphila kangakanani wena njengomuntu uphila kangakanani ngoba uhambelana ngaphansi kwalezi zimo usitshela okukhulu ngawo ukuthi lo muntu uyaphila unako ubuntu even noma ngathiwa khonani kodwa futhi ngikusuke kulapho udonsela nenyawo-ke kumele njengalesi nakhona nje nathi sibuka sibuka into ey'ningi hayi athi ukuthi akukho kodwa into ebalulekile uma siphila kanje nanje ubuntu umuntu ngabantu so siyabonga kakhulu bafowethu mfowethu umtekana wathi mavele isimo samama mina vele ngomba imana zangafika ekhaya mina zangafika ekhaya kodwa vele sidlala yena umuntu wethu umuntu wakithi vele uma izinto zenzeka mfowethu uthe ma yethi hey futhi noma izinto engahlangani futhi kufanele uvele ngoba phela ndoda yazi ndoda uphile nephilayo yilolu hlobo abantu futhi uzozama ukuhlanganisa isandla sibona
njengoba futhi kube ngawamagama kunzima uma ngiregoqa yonke into ngomkhulu ukushesha ngibonge nje mfuthu uthandele ngendlela obeyihayithi endleleni ukhulume kahle kakhulu uNkulunkulu angathi ngaphamisa isandla akwandisile ngaphezu kwakho konke onakho ingane ekhuliswe ngenhlonipho angisandla samhamba kuba nempawu umuntu azumsho amazi ngenza ngamsemfundisile uSigudu ukuthi postwa kanjani shop mama mani uze ngesihle la noma mhlawumbe ngesihle Isso. Hello, mascara. Hello, mascara. okuningi madide ngakusho wena ngakusho yikho nje ukuthi ngithi esizwa ayilana ngale ingqelo madada uNkulunkulu esempholisa siqinishise phambili qhubeka impilo ngendlela lokho nje bafethu udesa nje kubafu akukho hayi uPhosho umfana obegida la uPhosho umfana obegida lapha eqenjini isikhathi esiningi mhlambe nje kusukela kudala empeleni benomshovo kwakuwubholo umshovo uFulamngoma umfundisi babe u4 angikwazi ukuthi mina ngizama amadoda amadala ikani yomshovo abantu abadala and futhi mina ngineshow ayikho into enanibanga namanje khona nje bangamshovo angibuze nje khona nje issue onalo umshovo khona issue onalo lapho khona issue onalo umshovo mfethu mina nginankinga nomshovo kodwa mfethu umshovo ola isizo osuwabhala mangaka umshovo ngoba press ngizani ingane ukaya yonke ukaya nje yabona ama essay uthi okwabhala ngomshovo angaka uyo comment abayipostile umshovo ukathi nje umshovo ngakho ngoba uyazi asepage lapho ukuthi khona uSigudu uyamazi umshovo umuntu wazi umshovo amazi ngenza ngamsemfundisile uSigudu ukuthi postwa kanjani umshovo mama mani uze ngesihle la noma mhlawumbe ngesihle manje njengoba yini siyale siyakhuluma yini pho ubezilima ibambe mana wathi uphume nje okay man yabo ngoba uzazi ukuthi uzothini la no yabo mani pho mani umdala khuluma ungakuyazi yazi angeke mfowethu mina ngize ngibe nawe futhi ngeke uthole nje ukuthi ngizokhomenta la usukubhale khona into eno yabo kodwa uma ukuthi wena uhluleke ukulungisa udaba lwakho manje asibhedleke manje uhambe yekini sihambe sebake ehlambulukile sekuphelile siyabona mfana kithi impilo iqhubeka uyokuhlela ngelinye ilanga mawusosibona isidingo yabo kodwa empilweni uyaphila mfana kithi njengoba nawe wazi kunjena nje hayi uyohlala kunjena futhi ngeke dana bahamba-ke bona wasala-ke umshovo so mase sele umshovo ngiyababamba-ke iy'ntambo zolwimi yabo ngoba ukuhamba kwabo kwaba nezinto ey'ngamanga abayisebenzisayo nezinto abahambe bey'vumele ey'shiwo izitha nani nani impilo ngenye indlela impilo impilo mfowethu hey
Ayo kita foto aku nih teman. Ya. Amaskandi mfethu ucabanga yini ukuze lapho ubhekephi manje ngoba ubheka ukuthi Ngoba amaskandi ngiyakubona ukuthi season 3 ngoba vele season 3 ngiyabuya impilo yami iyaqhubeka kodwa ngikwazi ukuplana ngiqalele season 3 ngoba mina ngiphila impilo yestory yabona lento ngiyona yabona nango season 3 ngizobe umthandeni zinkulu izinto ezifele zenzeka empilweni yami imihla namalanga okunye kuvela okunye kuvela kodwa engathembisa abantu ukuthi ku-season 3 umaskandi ngiyobe senguthathe ngobeka kwenye level ngoba kuvele kumanje ngoba ngikutshela ngithi mina makuthiwa umcimbi kamaskandi abantu u-80% wabantu abasuke besemcimbini basuke begqoke njengegqokamelisha so futhi basuke belindele igqokamelisha mangingena mina stage ngoba ngisho ngithi abantu bathatha incingo bethatha ipika bebeke ekhanda hayi ngoba besuke behlanya yabona injabulo bayangithanda abantu ngingabathembisa abantu ukuthi-ke iyodwa into engikwenza ngizogcina ubudlelwano obuhle phakathi kwami noNkulunkulu ukuze ngiphile isikhathi eside siphinde sihlangane futhi ngonyaka olandelayo ku-season 3 ngizozama nje ukugcina ubudlelwano bami phakathi kwami noNkulunkulu bubuhle ngoba kuvele mina nginobizo ngoba abantu abazi njengoba singabantu siphila sibizelwe ey'ntweni ey'ngafani mina ngibizelwe ukuzoshintsha abantu abathi osheni bafika ngiyabona bazi uNkulunkulu ukuthi ukhona yingakho mina ngiyinsizwa ikharisa yami ngiyinsizwa mina ngimubhemo futhi ngiyashaya ngiyabona yonke incwadi abanye ngiyashaya le ntombi futhi ngiyashela impela ngiqonye inogazi ngimushela seyintombini ngiyenza yonke into ethandwa zinsizwa insizwa ethanda intombi ngithanda ukushaya ngiqulise abantu abaphuma endleleni zishova inkani ngoba nenkani yabo yonke lona kodwa ekugcini kosuku ngibhuqa ngedolo ngithandaza emlandeni wami noma beyimuthi akho ngishoda inyanga eyakaphumela obala yathi ngithande ngingangamnikeza isiqabo uyabona ngizama ukuthi-ke ubizo lwami mina ngibizelwe ngizoshintsha amabhinqa azi ukuthi uNkulunkulu ukhona ngempela akuyona ijoke intshumayelo yami ngashumayela kubantu ukuthi nje uNkulunkulu ukhona ngempela kubalulekile ukuthi noma ungayinsizwa uba umbhemu uba umphefehleli thatha iy'nduku zakho uyolwa uyobukela umgangela noma uphila impilo yasemhlabeni yonke oyiphilayo kodwa ubeke uhambe uyohlambuluka enkonzweni uhambe ngesonto uyodumisa uNkulunkulu ngoba umuntu ukhona ngentando kaNkulunkulu ubufakazi balokho noma ngabe isiqhwaga esingakanani kade udubula abantu ushaya abantu wena uyonke into akade uvune kukhokho kodwa ngosuku lokugcina masushonile usuke ibhokisi lihambe ngomama abagqoka amajoyini esonto bethi soyana bekucelela ingoma ukuthi umbele nqanga akakwemukele ezulwini leyo nto isho ukuthini kusho ukuthi inyoni ndiza phezulu kodwa amanzi waphuza phansi amanzi uNkulunkulu umnikazi wemvelo imvelo thina siyiyona umoya yilo semhlabeni lapho ezivula khona sidibane nayo yonke into lapha emoyeni kodwa mase sibuya sisomile amanzi sibuya sophuza kuphi amanzi emvelo uNkulunkulu kubalekile ukuthi singamabhinqa simdumise uNkulunkulu simazi ubizo lwami ukuthatha amabhinqa nabantu abangamthathi abangamazi uNkulunkulu ukuthi bemazi lapha siyathandaza kuphela singene esiteji khombe ngomunwe athuke kanje umkhabela wethuka ngoba uthuswa ngamandla egazi lemvana ya usayaqhelile madoda
siyabahlalisa. Nyamala.